Ukuthula siyodwa. That's crime. Apostle. No initial. Sengisitholile asitholela mina ngoba nomoya. Empty. Izinto ezincane ezilimaza abantu. Ngiyacela ukuthi inhlangano
uyazi ukuthi ubaba lo ubishop Mahatebe Simelane. Amen. Awushiye Simelane. Yes. Uyawasala la. Ubindoda ikhona la. Amen. Ngithi-ke kulokhu baba bakuthilana nakho engifuna ukuthi ngikufake ukubhale la kuzokusiza bazalwane ngiphuma eNelspruit ngithole imessage ngolesine ebusuku bathiwa mkhulu sesifakile imali yepetrol woza uyafuneka woza nami uqabene umkhulu ethi ba ne-right hand yakhe ebizophathi bani kuthiwa sesibiza wena ngoba ley'nduku uyazazi sesikufake amen. Nangifika lapha bazalwane bakhulumisa nabantu umsebenzi wekhaya ukwelamula abaholi iy'nhloko zamabandla nenhloko yobaba bese kuba ukwelamula inhloko yebandla nememba yebandla nikhona ungasali lokho kodwa ikhaya alilamuli imemba nememba ngoba that is not our job. That's the job of ZPC. Aliko igama and iZPC senza ukuthi baholi bami awumuna ngiyathokoza baba ngiyibonga yena babethe uzoyinikela umsebenzi Khala izandla alibawu igama lelo we did this thing ngoba sazi ukuthi senzani sithela nafika lapha second in command useregister isonto ngoba umkhulu usaphethe 120 stroke phakathi bhala baba ukuthi ikhalizoni simelene namasela atlonta amasela I want to say, the logo of the church, it's a legal entity. Our was in Georgia. That's I was. You know, where from the others. You can't. Mama mulanje kalula ngathi wetshana utshontshiso ngiyabona nezinto ezi-right mkhulu bonile abenemesi umkhulu abenemesi angifuni ukuntshela yini kodwa abenemesi kodwa bathi usutshontshe isonto lomuntu omdala church ufake umkhulu uqale lakho with your law. That is what Ikhaliziyoni stands for. Asikwazi ngathi ukulamula nobhekani ekhona
u-Archbishop. Ningalethi indaba yenu niqabene la. Ngoba funeka ilungiswe kuphi ebandleni Archbishop. Ngoba u-Archbishop usehlulekile ngalaba bafana. Wozani. Singaqhamukeli. Cha babangomile abasalwane kakhulu. Nakekela. Nakekela ufu. Hey. Ile nto sayifaka la isonto. Hela kulibekolo. Sayifaka. Sayifaka. Nakekela ufu. Amen. Amen. Isihloko sami ke njengoba bathi ukukholwa. Kulokukholwa namhlanje ngizobe ngikhuluma ngomthandazo. Ikholwa elinga-understand ukuthandaza ningeke liphumelele. Uyabona efundile umusipelane le othi kwaba khona owesifazane owezwa ngoJesu. Lo muntu wathi nayezwa lo mama akakalanga uyosinda ngokuthaba umphetho. Akalanga lapho lena wathi angezwa wakhululeka wakhuluma wakholwa ikholwa nazo ngoba indaba yakho ayiqali uma sekusesiguqweni. Esiguqweni sokuphuma imiphumela yento oyicelile. Wakhuleka uthi sezwa ukuthi ngendlula la bithi ngibhekeni waseya lapha washona phansi ngathi ngiyambona ngoba angithi uyahlonishwa umuntu obaba yabona washona phansi uthi kahle nomadolo wawubamba waphuma hayi wathi uThixo khona mbambi wathi hayi isibaningi kuthi nesikhundla wathi khona wambambile ngelelake ingekho impilo akuwona umphetho ophilise lo mntwana. Amen. Ngoba umzimba wakho funeka ube nobungcwele bese ubungcwele bomzimba inkazi kuleyo mzimba uphumelele zibathu. Asidlali uma isevaka sisikhulekele sesikhulekela sithi lowo mzimba ngoba isevaka sisikusebenza kumzimba womuntu ongekho. You know, uma uNkulunkulu enza ukuthi lo akalimali ngokuyinjongo ye-test yokuthi bakhona abazali abantu kodwa abangenakho ukukholwa abangenalo uzwelo. Inkosi ayiphumelele empini ngobuningi kwamasonto. Ayiphumelele ngokuthi ingashaya ne-7,000 ayiziphumelela ngobuningi. And the Holy Spirit uma ingifundisa ithi ke it's because kule 7,000 akibona
ubalulekile kule nkosi. Kulabo bantu baphethe abaphambi kwabo akuyibo bonke abathanda wena. Sithawe esesingena kulabo bantu singena sithole information kuzabantu abayi-1000 bazoba ne-7,000 bathola ama-plan ukuthi ihlele kanje ihlele kanje akuphunyelelwa ngeningi kukhona abancane uma sebazi ukuthi kuhlele kanjani babhokozela balibele. Nkosi yami ngicabanga nje uthi njena uphethe ibandla, that's why funeka umuntu ophethe ibandla ahlale emthandazweni. Ngizoletha ukuthi awukwazi ukukholwa ungathandanga. You are not going to survive. Funeka ube semthandazweni, umthandazo wakuthi uNkulunkulu umvezele abamelene naye. Bese umvezela okuyibona bona mlenze ngingadisplace umuntu. Uyayibona lo muntu usamgcoba nje ugcoba ibani nje ngelutho. Ngoba uyokukhohlwa ukuthi ngithemba. Ngikhulumile ngokukholo. Ngachaza ukuthi kuyini ukukholo. Ngathi ukholwa bani? Ngoba kufuneka kube khona umdali, owubaba, kube khona indodana, kube khona umoya oyingcwele. Bathathu labantu abadala. Asizwe. I believe in succession. You know how to go on. You know how I'm dead in second. I'm going to how? Because uze utatazela abantu atatazela uyongela nomgodini ufuna nephile lila amen. Let us food. Hallelujah. There is Monday after Sunday. Reality strikes. There is Monday after Sunday. That case on the pen. That is Monday. Uzosatana kanjani kule lizwe bantu abantu njengoba engakehlezwa yinto yokuthi athole umfana
uzomripha mbulala. Uphephe kanjani? Unomkhuleko. Owenziwa okhokho. Anakaza. Asithokalwe. Wasalwa umkhuleko. It's not about akukhona ukuba safe. Ngoba bakulanda noma uthanda. Khulekela abantu abanye sebafa nokufa umkhuleko wabo ukhabalile. Nawukhathazela uNkulunkulu ngabe uyazi nomntwana ukuthi ukhavalwe umkhuleko. Abazali bakhe senjena ungasibiyele nazinto esiyisevangwayo ingoba sesinyamazana sibiyele sakhule abanye asibazi kodwa basikhulele kukhona abantu abakhulekela bangene bathi igcine nenquleko ukusibulala ungakhathazeki ukuthi ubatha ini ukhona abantu bathi ngicingele mama awazi kodwa khona umuntu ethatha isinqumo ngicabanga ukuthi na uphumelela it's about you it's about somebody sekunasifika isimo uzwe ukuthi ubadize kodwa kube khona into evukayo ukuthi ube strong. If ikhanya eziloni izosayidala umkhuleko is not going to survive. Hallelujah. If it's a Christy, izosayidala is not going to survive. Izohamba impilo yayikho lele baba. Amen. Hallelujah. Asifundeni izinto esengihlukana nazo. Isifundo sakho bese yabo kodwa senze ngenxa Hallelujah. This is not a political party. God, this organization knows it's our duty to pray for politicians. Ngoba inqumo zabo zilimaza abantu esibaphezulu. Amen. Hallelujah. Uyashumayela sithi they have no time for listening to teaching, for listening to the word. Like to do the amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. We prayed for this program. Uma sisicela kunye yonke lento enhle kangaka yomosakala sokuba khona osha omunye nempama kuthiwa ayibaba uma kufuneka ukuthi uzumezwe ngiyakhuleka akufake ohlelweni ukhulekele ngikhathazekile
Ukhona? Awu. Abe senqanga. Malifam kama lebo. Mangala sa. Alethela. First John. First John chapter 5. First John chapter 5. Ngizofunda verse 13, 14, and 15. Bese ngibisela kuko. Ngiyazi iprinciple yasesitolo ukuthi na ungena esitolo iprinciple ithi na ufuna angeke ufike esitolo ukuthi ngiyacela kumele uphethe imali because iprinciple yokuthi ukhipha imali you get what you want. If you don't say everything you are not going to get. Futhi ayinandaba iprinciple yasesitolo ukuthi awusebenzi. The price is the same. The pension. Hallelujah. Amen. Umkhomelo ungunaphakade uyafana. Nosongena ntambama, nosongena emini, nosongena kuseni isikhathi uthola ukuphila umngane ophakathi. That is the principle. Principle yokukholwa ukuthi khulela uThixo. Hallelujah. I write these things to you who believe. Let us think about them. I write these things to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. Hallelujah. Nginokubona lokho ngwanazi ukuthi mina ukuphila phakathi mina engikholwa egameni lendodana kaNkulunkulu. Khatheni igama ke awunakho ukuphila phakathi. There's a law as a call. Verse 14. This is a confidence. He doesn't speak the snacks. I'm holding you on a speed. Or two so now months in there. Hallelujah. They're getting there. I'm not getting there. Say it. Konitenzekile lemoto le. Nami ithemba. First day ifikile yama lebala khona. Kena sithola unenyo lezithu zifile unye ukhanda lalela unye ukhanda lalela kwakhishwa amathumbu kwase lahlala khona lapha khona ivili ukhishwa inhliziyo yabekwa la indodana nathi yaphuma ithokoza ona ke yakhamisa nje Navela yini? Angazi. Umuntu. Bathi, "Hey, senze njani?" Uthi, "Hayi, sishanyela le nyoni." Yabona ukuthi umkhuba lo kufanele ube nespeed. Nasele. Ngoba ube nespeed uyinkinga. Hey. Was a place kitchen, we are going to
Ubaba wakho unjani? Wandile. Lewe yabantu engakhona ngibona ukuthi ngathi ngibambani ukuthi. Ngakwazi nje umuntu wathi umntwana ungimangalele ngibaba. Mama thinayi anyaya engelekani wathi ushamana. Ngakhomu. Ngifaka ama high tops. Wathi kiki kwayi tena. Ngeke ubona bakhulu enkulu. Kwalwetha. Mona umholi anasi speed. Ulimaza abazalwane. Ngikhulela njalo. Ngikhulela Therefore, this is the confidence we have in approaching God. That if we ask anything according His will, according His will, we are asking according His will, He hears us. Bless the Spirit, uyasizwa kodwa uma sikholwa ngokwentando kodwa akholeka kanjani abantu abafundiswa ukuthi ukholeka kanjani and if you know that He hears us whatever you ask we know that we have what He asked for. We ask of Him. Umasazi ukuthi uyasizwa noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esiceleleyo sinakho. Hallelujah. So wonderful. Sinakho esiceleleyo. Ngifuna ungabulekela uThixo i-time frame. Lokuthi ngicelile akabenzi lutho. Hamba ngakhona usuyazi. Hallelujah. Sinakho. Kumthatha iminyaka uthi ngibe ngemoto nje. Ngishaya ivangeli, ngigibela isitimela. Kumthatha iminyaka kodwa ngathi nje uNkulunkulu na kodwa badeleni lemaza ibhakhe. Nalazi abantu bathwala emakhandweni. Ukuthi afika ukuthi ukuthi laba bantu imoto zizenze. Ufika ngena evangelini. Ukundisa amaflek. Yes. Kodwa these people ngathi uNkulunkulu wami. Ngiyathandaza ukuthi yenza ukuthi abantu bamabela bona
kube neyimoto. Hallelujah. Hallelujah. They don't even know ukuthi labo baneyimoto ngabathandazela. Bese ngihamba nge-Atos. Khona umuntu uma ngeMercedes. Ngithemile baba. Uma ku-Atos uyangivula uzobusisa imoto. Ubona umuntu ogibela i-Atos. Ubusisa Hallelujah. Jesus. Yes, Lord. Ukhulu is the power. Uma inyezi. Sizokhuleka. Kuthiwa i-revival la. Sizokhuleka. I don't know ukuthi yini oyicelile obona ukuthi awuyamukeliswanga. Uma ungacelanga kahle cela ngentando kaNkulunkulu. Awukwazi ukucela kuNkulunkulu ufaka abakini. Uyeke kuNkulunkulu ke ucela kwabakini. Abantu baphezulu nabaphansi abahlangana banawo amandla abaphansi. Don't make a mistake. Kodwa abahlangana ufuna amandla aphansi. Uzothola. Nawe ubuye phezulu. Usikashapa one. No double take. Okucelile. Njengoba October 24 ngizobe ngina 78 years full. Khona izinto engasitela kodwa sivele sengasebenzi. Engasitela mSeptember kodwa yini ikalibanda ngabethisa. Izinto engayicela 37 years kodwa uNkulunkulu wasilela. Just know ukuthi things will come at God's time. And I'm leaving nje ubona ukuthi uyozimisuse. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngicela sikhiphe nje kancane. Libonge nabantu libonge